Welcome to Ngobothente Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Aitada. This is Ngobothente Shop I channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 0, Siwelele 0. My brother, how's it? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila bhuti. Uyaphi ubike mana? Ngibuya eMpumalanga eSekunda eMbalenhle. Okay. Ubaba J. Baba Jele. Baba J. Oh, Baba J. Yebo. uJohn. Baba J kuphela. Oh, J. Okay. Yebo. What's your take on the game namhlanje, Baba J? Yazi anginako nje okuningi. Ngizothi ngiphawule nje kancanyana. Yazi iChiefs kumele balungise inkinga lapha kuNaturena yabona. Yeah. So ngifuna ukuthi vele kube nemessage le engizoyifaka lapha kuNaturena ukuthi kahle kumele babuze ama player ukuthi umsebenzi bayawufuna or bafuna imali kuphela. Ngoba awukwazi ukudlala ungathandi ukuthi vele uvikele ini ijezi ibadge yabona. So into eyenzekayo lapha kuChiefs kumele sibe nalento le ukuthi vele babe nalento le ukuthi vele baqine bathandi ini ibadge naye yabona njengoba abo Dr Khumalo bebenza kanjalo. So naye futhi iplaymaker asinayo lapha kuChiefs yabona iplaymaker asinayo. iChiefs kumele ithenge iplayer yabona njengoba kunologalo kunomabuwe kunomabuwe waye bangamfaki naye akhona ukwenza ini umsebenzi lapha simbone ngoba kunezinto ezenzekayo lapha ku midfield uyabona ucele nalo Ndlovu badlali into nje efanayo iyafana lento le abayenzayo akukhombisa ukuthi vele siyaphambili nangu kwabo makhelwane bayawina nathi vele ayikho into esiyenzayo nje manje sokwenza ukuthi vele nathi sihlekwe nje ngabo makhelwane so bahleka bengenama points yayibona isikhathi sabo manje banihleke isikhathi sawo kodwa ke nathi kumele sikhombise ukuthi vele thina sifuna ukwenza ini umsebenzi uyabona so lento le kumele bayenze vele babuza ama player ukuthi umsebenzi bayawufuna nawo ama coach nawo man kunenkinga lapha angazi ukuthi mhlambe bashawa ngovalo ro kanjani awukwazi ukuthi ufake ama player lawo angajiji anganayo plan B ukuthi bayokwenzani lapha yabona phela i plan B ayiko lapha kuChiefs kumele kube ne plan B ufaka umuntu vele ayo eda in uyayibona so lento le abayenzayo kahle angiyiboni mina so mina ngaphawula lokho kuphela saba kakhulu bhuti bonga mina Baba J